ezomthatha waphuma ePhakameni waya komnye imizi yakhe eBhenqolo wafike walala odakeni walinda ebuza ukuthi uNkulunkulu nje ubusuzongithatha nje umsebenzi wakho ongaka esengiwakhile uzosala ube yini. Ilapho uNkulunkulu emva kweinsuku amphendula khona ukuthi hamba ulanda abantwana bakho ubuye nabo. Wahamba wayobalanda kwakho namshiyayo. Umefika uthi naba uthi uNkulunkulu cha ukhona ongekho umshiyeleni. Uthi cha loyo ngimshiye ngoba kwamanje kulezi insuku ngidiniwe isenzo sakhe sokuthi ubuye esikoleni egundile. Kwakuyilanga ke lelo baba mkhulu lo ayimshiyile. Bese cha ngithi hamba ulanda abantwana bakho shembe bonke. Mase emlandile sefike naye wayesethi wababheka bonke ekhanda wababheka emadlebeni wayesethi nangu kokuyena ozosala aqhubela umsebenzi. Uphawu ezalo esalishaya kuyena nalo. Ingena kanjalo ke lento ukuthi bese uthola thina bakashembe sekuyithina okufanele siholele umsebenzi. Hayi ngoba ayikhethela umqalo wendlela cha. Wacela walinda wabuza uNkulunkulu. Into manje engibona ngathi iyasala esikhathini sanamhlanje. Ungathi isisala kakhulu kuthina umndeni kaShembe. Ibandla linjena nje ingenxa yomndeni. Iqiniso kufuneka silikhulume. Uma becishe bekhuluma iqiniso abantu baye bethi abefundisi. Usuke ungakhuluma iqiniso lokubulala uNazaretha. uNazaretha abulawa umndeni. Futhi akuzona zonke izindlu, zimbili izindlu zika Ezayi ibulala uNazaretha. Indlu yethu enkulu nenkosana yakwethu umkhulu Stanela inaso isandla ekufeni kobuNazaretha. Kunalokho yaba negalelo ekutheni ibuqondise. Zimbili izindlu ezibulala uNazaretha, ile yakwethu yenkosi ilanga kanye nalendlu yakwabe encane kamne wabo inyanga yezulu. Izona ezibulala uNazaretha. Sekudluleleke manje ngoba abantu balandela thina. Abantu baphethwe yithina. Indaba ilahleka kuthina esesihlele ehlalweni. Angazi ngizothi mhlambe ngokungafuni ukujula siqonda ukuthi ikuphi la isihleli khona, yini uNazaretha, yini leli bandla makukhulunywa ngalomsebenzi kaShembe. Ngoba ngisibone isidingo sokuthi ngabe siseyinhlaka namhlanje. Angisiboni. Kuye kuhluphe ma ungena entweni umholi ungabi nawo umuzwa wokuyilungisa. Ufike nawe uzocasha ubambelele ngesithupha sokuthi usibanibani wayengamfuni ubaba nami ngizoqhubeka ngingamfuni ingane kaSibanibani. Libe kodwa iqiniso siyalazi iqiniso sonke njengoba ngikutshela nje ngithi iqiniso sonke siphambukile. Esikwenzile kuphambene noShembe asishiye nakho nasifundise khona. Okwethu kuphindela kuShembe sivuma ukuthi cha siphumile endleleni. Sicela uxolo kulokhu nalokhu sihlanganisa umsebenzi kaNkulunkulu. Kuphela. Ileyo nto elimala khona okuwumyalezo kufanele angazi ufinyelele kanjani kwabakithi abahleli ehlalweni ukuthi asiyeke ukucasha ngabantu asilungise umsebenzi womzalo wethu. Babili abantu abasebenza la bahlupheka umqalo wendlela nenkosi ilanga. Bonke abaholi abafika emva kwawo bafike sekulula. Sekulula ukwenza yonke into. Abantu abahluphekile lababili abanikazi balokuNazaretha. Hayi thina sonke. Ileyo nto eyinkinga nanokuthi kuyahlupha ukungaqondi. Siyayizama inhlelo sengiyizame kakhulu. Yes. Zokuhlangana nabaholi ukuthi silungise. Ngoba iqiniso thina esizalo Shembe siyalazi. Indaba yeyihluphe uma mhlawumbe umuntu engalazi iqiniso thina siyazi ukuthi kwenzakaleni. Nini kanjani. Angeke ngiqhube impi yomuntu othi ngoba wayelandela ubaba engamfuni umfowabo. Bese faka ukukholwa phakathi ngeke ngiyiqhube leyo. Kuyadabukisa nje ukuthi ekugcineni ngathi sibuye sikhohle ukuthi uma sihamba emhlabeni siyaya kuShembe.
la kofike kuphele khona yonke lobuqili nalobuqilisi kofike kuphele masifika phambi kaShembe. Ingakho ngithi inzima indaba yobuNazaretha noma abaningi bethi akusale sekuye kwakunjalo. Umuntu ingane mangeyona yakhe ingakho naseBhayibhelini nomunye wathi ayisikwe. Ingoba umuntu ongayizwela ubuhlungu leyo nto methi akuyekwe kunjalo. Lana owami nje umyalezo kakhulu ukulaba abakithi esesihleli nabo ehlalweni ukuthi ake siyeke ukucasha ngabantu, sihlale phansi silungise umsebenzi kaNkuluNkulu awushiye kumzali wethu Shembe, ukuze kusasa masifika phambi kaNkuluNkulu sithi nakhe sakwenza. Hayi ufike nawe uphinde ufuna ukuqhuba impi uqhuba amacala nezinkantolo kulungile njengoba ngishilo ukuthi imilenze emibili. Enkantolo uyothola isitifiketi sokuthi wena ukufanele wenzeni. Naso kofuneka mawususebenzisa ukhiphe inkulu imali ulwa nabantu ukuthi sigcineke. Kodwa masihlala phansi silungise umsebenzi kaNkuluNkulu singavuka kusasa siyinto eyodwa. Yes. Siyeke ukufuna kusebenze yithi imithetho. uShembe ushiye bakhile ubuNazaretha waqeda. Qedile uShembe wasilobela ihlabelelo wenza yonke into. Anginafiso nesisodwa sokubhala isihlabelelo. Ngoba sikhona sikazazi kwazona lezi asilobele zona. Ileyo nto edabukisayo ngoba ingakho ngithi angiyichaze lento ukuthi iqiniso lithi sibhajiwe kwinkokhelo. Satshelwa ngayo ukuthi sizohlakazeka. Satshelwa ukuthi sizoba nje. Musa ke ukufuna ukugcizelela into yaziyo ukuthi la uShembe khona wayichitha. Asiyileyo nto engingayisho. Inkolo iyalimala isikhathi esiningi emhlabeni kunzima namhlanje. Ngisho uNkulunkulu uyintandane. Namhlanje iqiniso linjalo. Abantu uNkulunkulu wabo imali nezikhundla. Mina ngihambi nomfundisi ongitshela ukuthi umuntu wakithi akalungile. Ngoba ngiye ngimtshele engalungile njalo kodwa ikubo. Okay. Uma eganga uganga kubo. Nawe nabakini abangalungile. Ngeke ungitshele ukuthi angingahlangani nosibanibani. Angazi sike sazama ngoJanuary besithi sizokwenza into enkulu. Noma ngingafuni ukungena kakhulu kuyona. Yokuzama ukulungisa umsebenzi kaNkuluNkulu. Yagcina kodwa ingaphumelelanga. Ngesizathu esisodwa sokuthi yabe siphethwe abantu. Thina sihleli njengoShembe sayiqeda. Kusuka siyiqedile imimenyezelwa njoba ngisho inkinga ikhona emndenini, ikhona inkinga ebandleni. Baqale emndenini abangayithandi. Abangakumina balwa ngapha kumina abangale balwa ngale. Kubheke einsukwini zokugcina nje uyabona ukuthi izophuma esiboneni le ndaba. Angena namakholo. Sagcina sijike entabeni masifika ngathi cha kubantu ukuze kungasuka umsindo abathandaza sehle ngoba ngangasamtholo wakithi ocingweni sivumelene naye ngayo yonke into. Sengithola amadoda sengitshela ukuthi thina sibona ukuthi wena uzokwenza kanje uzohlala lapho uzokwenza kanje. Ngathi ngesho madoda akukho la engivumelene khona nani mina. Konke ngikwenze nowakithi. Ayikho into engizoyizwa ngayo. So ingakho ngithi namhlanje angazi ngathi la kumaNazaretha kunenkinga khona abantu abaphilayo khona abantu asebefile. Manje mawumuholi uhamba nabantu nami ikhona izidlamlilo. Ezingafuni lutho lihlanganisa omunye umholi wakithi. Kodwa engaziyo ukuthi ekugcineni izwi lami lona liba ujuqu. So ke ilokho nje ngingakusho ukuthi inkolo hayi le yakithi kuphela. Into nje ukuthiwa inkolo emhlabeni namhlanje isengcupheni uNkulunkulu kude nabantu. Abantu bayiphethe, abantu bayazazisa, abantu bayayithanda, abantu bathanda imali, kodwa bese kusetshenziswa igama likaNkulunkulu. Ngiye ngithi kumuntu ngiyamxolela othi akakholwa kaSonto. Yena umuntu engahlala naye phansi. Lo muntu othi uyikholo obobaleka kuyena. Ngoba ila ugcwele khona konke inkohlakalo kulowo muntu. Engakho ngithi angazi uNkulunkulu athi asikhumbula ngelinye ilanga. Sekwanele sesilwile lapha kuloya muzi kaShembe sekwanele.
Asikhumbule ukuthi ihlale sihleli kuzona akuzona ezethu. Zinomnikazi wazo. Bese thina silungisa singalawulwa abantu ngoba banamandla abantu. Kodwa kumuntu uba namandla vele kumuntu vele ovumayo ukuthi abe namandla kuyena. Uma ngithi ngilungisa into yakithi, ngeke ngitshele umfundisi, ngeke ngitshele umkhokheli, ngeke ngitshele umvangeli. Uwena omvumelayo. Yeah. Ukuthi athi thina sifuni wena uyohlangana nobani. Alright. Elami lithi izophela nini leyo nto. Ngoba mabephuma bona la bayahlangana emakubo. Hey. Bayahlangana emndenini, khona umndeni ongapho khona umndeni ongale, bayahlangana benze yonke into ebayidingayo zesiko. Ithina okubula umuzi kaShem. Ingakho ke nje ngithi ibhlungu le ndaba esihamba ngayo. Ibhlungu usize sibhekene nalo namhlanje kungafanele. Isidingo asikho. Futhi isikhathi seside kakhulu ukuthi kungasangahlala ukuthi uzofika ungene ube umholi la, kungabi seqhulwini kuwena ukuthi into engizoyisebenzela mina ukubuyisana. Uzoqhubeka lento leno ohlale phezukwayo. Oyibonayo ukuthi ayinayo indawo phambili. Kodwa uyiqhube ukuthi ngesikhathi sami mangihlonishwa ngiguqelwa kunje kulungile. Izophela phi lento? Owami umbuzi lo ukuthi lokwehlukana kuzofika ngoba ibandla ngeke liqede. Ngeke ibandla abantu abeza ukuzokholwa ngeke bayiqede. Aziyeki ingane kaShembe nomndeni kaShembe ukubulala umsebenzi kaNkulunkulu. Elami nje lethu abayeke ukucasha ngesithupha abantu bakithi sibhekane neqiniso lokwenza sihlukane. Ngoba siyawazi umlando wethu. Ukuthi sahlukana kanjani siyakwazi ngeke kushintshe. Ngicabanga sekuyisikhathi manje ukuthi ake silihole leli bandla ngeqiniso. Lika Shembe hayi lethu. Hayi lumfundisi ukuthi thina saphuma salwa kanje angikwazi ukusebenza indaba zezimpi zamakhono. Uselapho inkosi yamakhosi kukhona into engizoyiphakame ngiyibeke kanjena. Queen Rejoice nawe Thabo, uma sithatha umsebenzi kakhokho umqalo wendlela, isithunzi somuntu omnyama usibuyise sesikotyakeni. Wasikhumbuzisa ubuntu. Yes. Wayenechoice yokuthi angabi nabuhlobo nabungani nobaba uJohn Langalibalele Dube. Kepha wathatha bonke abantu ababonayo ukuthi banabo ubuthunywa bukaMdali kubona, wasebenzisana nabo. Njalo mangilaphana kwaDube ekhaya uLanga okuyena enclose kakhulu, akwenzeki isixoxo indaba kamkhulu wakhe nokhokho ingangeni. Ngase-ke mina ngiyayibuyisa-ke sengiyibeka Queen Rejoice kwi-black consciousness. Ngathi mina i-black consciousness akukona ukupolitika. Uma uthi unembeza ubuntu, that's black consciousness. Yes. Yeah. Ukuziphatha, ukuzihlonipha, ukuzazisa, ukuzethemba, nokuhamba emiyalweni. Ngasho-ke ngase ngithi mina ngokwami abantu abasebancane ngiyabavumela bebethi mhlawumbe uSteve Biko is the father of black consciousness. Kepha ngase ngiyakhuluma kwathula kwathi du silapha kade. Ngathi ngokwami umqali wendlela was the founder of the kade ibeka manje inkosi ikuyiphuze ngayibeka kanjalo inkosi yamakhosi ukuthi kumina i-founder of black consciousness ake sithi into simple umqali wendlela inhlanzeko. Yes. Inhlanzeko. Akekho umuntu othandekayo onenhlanzeko ngoba umuntu onenhlanzeko ukunika ithemba ukuthi kukhona inhlanzeko ngaphakathi khona. Ukukhuthala. Ukukhuthala ifuneka lapho siye kubuvila. Ikwazi ukukhuthala uzenzele wena. Black consciousness. Ukuhlonipha omama amakhosazana nabazali. That's black consciousness. Yes. Sengiyaqeda. Waqhubeka ubhomela wanga
wangani wase beka ukuhlonipha umdali